Nina bendlovena amandla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kwizona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Ubegatshwe uthando Uphose Usana kweyangasese. Kanti I-I-Eff igxeka ukuvulwa kwamabhishi. Ilungu lomphakathi laseMancence eBukhanana ngaphandle kancane kwedolobha laseMpangeni enyakatho KwaZulu-Natal umpathoni Qwabe uthi namanje basashaqekile emva kwesigameko sowesifazane Uphose Usana oneminyaka emibili emgodini wendlu yangasese. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uQwabe uveza ukuthi ngokusho kwalona wesifazane wayalelwa yisoka lakhe elisha ukuba ibulale lengane khona bezoqhubeka kahle nothando lwabulusha bapepenyeke nje baye lapho bethanda ukuya khona bengaphazanyiswa na ingane. Kuze kube yimanje umphakathi waseMancence eBukhanana enyakatho nelikaMthaniya usashaqekile ngesigameko sentombazanyane neminyaka eyi-14 ephonsa ingane neminyaka emibili endlini yangasese ngenhloso kuyibulala kulandela ukuthola umyalelo kuyisoka layo elingayizali lengane. Ngokusho kwamalungu omphakathi abekhona kwenzeka isigameko intombazane iqhutshwe amaphoyisa yakhomba lapho iphonse khona ingane. Njoba bese kuphele izinsuku ezingama-20 ingane isemgodini wendlu yangasese engasasetshenziswa kulomuzi. Ngenhlanhla Usana lutholakala lusaphila kodwa lungekho esimeni esihle ngokwempilo. Sisiphathe kabi ngoba kuze kungenzeka lokhu ngendlela okwenzeke ngakho bekuzongena enkingeni thina sila kanti into esiyazi ngoba ngokuqala ukucina ngamaphoyisa baqale bamkhomba lapha phesheya kwathiwa ukuthi phesheya ayiqhamuka ingane bayishaya amaphoyisa athi khomba ukuthi ingane yenu ibeke iphi yayisisa-ke sifika izosho ukuthi ifakela itoilet ithi yayifaka mhla ka-17 kodwa ayisho ukuthi kwakwenze njani ithi yayifaka mhla ka-17 angasithi kwakungobani-ke mhla ka-17 uthi wathi ubaba akuyena ubaba wayo loyo ithi ubaba oesimthanda ithi wathi akayibulale ngesikhathi sengihamba naye kwenye esibhedlela ingane isaswe esibhedlela bayemthathile kamaphoyisa aya naye kulona wathi akayibulale angazi ukuthi kwenzakaleni lapho bese ngisesibhedlela nengane yime kade ngiseklinikhi nayo ingane kodwa ibilokhu ithule nje inganyakaza inhlobo ndawo. Induna yesigodi saseMancence ngaphansi kwenkosi yakwaBiyela uMoses Sikhakhane isigxekile kakhulu lesisigameko yanxusa ukuba abantu bayise kosonhlalakahle ingane uma bengayidingi. Lezi zigameko ke ezifana nalezi siyayikhuza kakhulu endaweni ukuthi abantu abangathathi inqumo ngeimpilo zabantwana. Uma umuntu esela ingane nenkinga akayithatha ingane ayisekwezenhlalakahle. Bakhona abantu ababhekelela impilo zabantu angathathi ingane azoyiphose toilet ngoba nayo iyakudinga ukuphila njengomuntu oselwe wafika emhlabeni ephila. Siyayikhuza impela nje igameke njengalezi ukuthi kazingenzeki endaweni. Nami nje ngethuke kakhulu ngalesi sigameko okusishaqisayo ke ngoba bathi le ntombazane ethatha ingane yazoyiphosa la ingeyalapha kumabhensa esigodini senduna Qwabe ukuthi leli hlazo elenza ithatha ingane izoyiphose toilet lapha ingcolisa indawo ibingahlali kwakuhlala lapha ibiqonda ukwenzana. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamaphoyisa ayizange iphumelele kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eBukhanana. Iqembu le-Economic Freedom Fighters I-I-F KwaZulu-Natal libhekisha ngaphandle kwaseyinkosi Albert Lutuli Convention Center eThekwini nalapho egxeke khona ukuvulwa kwamabhishi aleli dolobha. Unobhala waleli qembu esifundazweni uNkululeko Ngubane uthi okwenziwe yilo masipala kungwedelela nje umphakathi njengoba kucacele ngisho ingane encane esakhasayo ukuthi kawukabi sesimeni sokwamukela ivakashi ngakho ke bafuna ukuba kavalwe ngokusheshsha lamabhishi. Ziyaqonga inkinga ebhekene nomkhandlu uItheku njengoba ke osukwini lwanamhlanje kuphazamiseke ukuhlala komhlangano wamakhansela ngenxa yombhikisho weqembu le-I-F esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ukuzwa ke kabanzi sikhuluma ke naye unobhala wayo I-I-F esifundazweni ozosibekela ukuthi ke ngabe inhloso bekuyini. Ngubani siyazi ukuthi namhlanje nithe nabhikisha ngaphandle kwakhona la e-ICC mhlawumbe inhloso bekuyini? Sike sabhikisha la njengenhlangano ye-I-F ngaphakathi nangaphandle kwi-council meeting kade ikhona la engagcina ngasaphumelelanga phinde kube nangaphandle futhi ngoba si-protest movement so sinhlangano emela abantu bakithi abampishola abahluphekile abamnyama futhi so sithe masibona kumeya waseThekwini umnomzana uKhawunda eyovula amabhishi sazi ngamhlophe ukuthi awakulungela ubhuda abantu bakithi satha silisukumele lolu daba ngoba okuzokwenzeka
kuzoba khona ukugula okuningi after le festive season uma singasukumi siqwashisa abantu bakithi ukuthi akuzikwenzeka lapho kodwa akugcinanga ke lapho sithema ngabe sikhokhasa namakhansela ethu sathi i-meeting yanamhlanje ebikhona la eThekwini noma ebizoba khona sathi ayingaqhubeki umeya engakasinikezi isiqiniseko sokuthi abantu bakithi laba abalokhu bahlala emahholo ngo-April ngenxa yama-floods laba ababe-affected zikhukhula siyakhumbula ukuthi umongameli wezwe wakhomitha imali engangebhiliyoni esingayazi nokho ukuthi yagcina ifikile noma yadliwa umasipala weTheku noma u-provincial government noma yagcina engalethwanga kwaphinde kwaba osomabhizinisi including o-Patrice Motsepe babe-paradwa ngama-miliyoni ababethi bawakhomithile la eThekwini so sitheke-ke umeya umhlangano uzohlehla i-EFF ifuna ukwazi kuqala ukuthi labantu bazodla ukhisimusi njengayo umnumzana uKhawunda njengoba ehlala emhlanga naye sifuna ukuthi abantu bakithi asho ukuthi bayakhishwa manje ngisho emahholo bayakhishwa ngisho kwakukhona abantu abalungileyo ababenikele ngisho nangamasonto abo kodwa siyabona isikhathi esihambile kusolo ngo-April sebeyabakhipha-ke abantu bakithi manje therefore sithi-ke uKhawunda izozihlalela ekhansela ngoba sesikwazile nje ukuyihlehlisa namhlanje izozihlale esebuya nezimpendulo uthembisile-ke nokho ukuthi ngoLwesibili lo lesiyakulona uzobuya esezosho ukuthi akafuni size emzini yakhe emhlanga ngoba bonke labantu i-EFF izoya nabo next week emzini kaKhawunda emhlanga uma ngabe kwenzeka sobalanda bonke ama-flood victims siphinde sithathe nalabantu ababhukudisa lapha eMabhishi siye emzini kaKhawunda siyofuna khona impendulo so utheke ngoLwesibili i-EFF uzobuya esezoyiphendula before kuqale umhlangano wekhansela ekufanele ihlale namhlanje so siyaziqhenya kakhulu ngamakhansela ethu la eThekwini esasikuthunywa ngabantu nje basayavotelwa abantu sisuka kumakhansela u8 siya ku24 ikhona lokho esikwenzayo ukuthi akukwazi ukudlalwa ngabantu bakithi sikhona ama-flood victims next week ngoLwesibili azobe sazi ukuthi azohlala laphi permanent ama-shelters ane-dignity phinde kube amaphuli lawa anokungcola siyawabona amaphuli aseThekwini thiwa ingane zethu azobhukuda khona kodwa siyazi-ke uma bekhuluma ngoba ngeke ngamuzwa omunye wabaholi bakhona la eThekwini ekhuluma ney'ntatheli earlier on usitshela ngabantu laba abadayisa omama bethu abadayisa emgwaqeni omama bethu abadayisa emgwaqeni abakwazi ukuthi just because bafuna ukwenza imali sekufanele kwenziwe lokho at the expense of impilo zabantu kufanele kube nebalance lokho while i-EFF akekho ongaclaima ukuthulwela abantu njengayo kwalabo mama yithi simasha nabo la emgwaqeni simashela yena uKhawunda ukuthi akabanike indawo abanike ama-permit ayeke ukubasusa nje besuswa umetro njalo loyo olisekela likameya kulomasipala uPhilani Mavundla uvumile ukuthi iqembu likaKhongolose selimazisile ngey'nhlelo zalo zokumgudluza uthi-ke abameli beqembu le-ABC banike uKhongolose usuku lwanamuhla ukuba bacabangisise kahle ngalesi sinqumo kungenjalo uzobabela enkantolo. Yebo udaba selifikile kumina ngixoxele nobuholi be-ANC kwiThekwini region bakuqinisekisa ukuthi impela isihlalo lesi ababekade bengiboleke sona ngoNovember esivumelwaneni sethu sebeyasicela ukuthi sibuyele kubona ukuze bafake umuntu wabo ozongena abe ilunga le-exco esigungu esikhulu saseThekwini. Lokho ke kuzochaza ukuthi sekuvuleka nesikhundla sokuthi kube khona isekela likameya Elisha kuphinde futhi ichaza bese kuzovuleka nesikhundla sokuthi isikhundla engisiphethe njengosihlalo wengqalasizinda nokwakhiwa nokuhlaliseka kwabantu kuzophinda futhi kuvele isikhundla bekuzochaza lokho. Well, i-ABC siyithathile iway forward siyutshelile uKhongolose okanye abaholi bakaKhongolose ngibe nomhlangano lapha emini ukuthi sizobanikeza usuku lanamhlanje lokuthi bakucangisise abakushoyo nebalaka abameli bami bababhalelile abameli be-ABC babacela ukuthi sicela lishona ilanga beqinisekisile ukuthi bakucabangisisile lokho abakushoyo futhi bazolungisa le mpazamo yabo ngoba uma ngabe bengayilungisi udaba esohamba siye enkantolo ke siyocela inkantolo ukuthi ayibhekisise ukuthi njengoba lasila sikhona akukhona iqiniso kwakuvunyelene ngokuthize ukuthi omunye wethu usebukeka esephambuka kukona ngilindela ukuthi ANC mayingaphenduli namhlanje sobe senkantolo maduzane. Uzukhumbuleka ukuthi uMavundla washaya ungqimphotho ngomzuzu wokugcina ngonyaka owedlule ngemumva kokhetho echayisa amaqembu amancane esevota noKhongolose ewusiza ke ukuba uphinde wengamele lo masipala. Uthi ke osekwenziwa iwo uKhongolose kumfundisa isifundo. Ngicabanga ukuthi mhlambe wonke umuntu okhona uzoyibuza umbuzo ukuthi hawu kuze kufike la kwenze njani kubangwani ngoba phela akakaze kuliwe ngingazange kuxatshana mina la ngivela khona ngazi ukuthi kufike kube nenkinga khona
kuxatshanwe bese ke kuyaliwa aqale ngokuthi kuliwe kwakona ukuthi ngizwe namhlanje ukuthi sekufanele ngikudluke esikhundleni akuyona inkinga kodwa kuyaxaka ukuthi ngikuzwe sengikuzwa namhlanje okudaba engicabanga ukuthi bese ngaxoxa nje kahle ne-ANC kuvunyelana kodwa ke mhlambe nami ngifunda imbala kakhongolose uthi chaza ukuthini amaqembu aphikisayo khona ke emkhandlwini aphawulile ngalokhu lokhu siyakwamukela ukuthi i-EFF egcineni isijoyina i-DA ekuthenini i-highlight eveze inkinga ekhona eThekwini ngoba thina njenge-DA izinto lezi ebesizilawula simemeza ngazo for the past 2 months. So if i-EFF sithatha isinqumo sokuthi ijoyine ikhwele besihlaba njenge-DA siyakwamukela lokho. Ngokomgomo-ke kamasipala uma umhlangano ungahlalanga njengalo ungahlalanga kufanele ukuthi ureconvene within 7 days ekuyikona silindele ukuthi uSpeaker kuzobe sesibiza within 7 days asitshele ukuthi yini la umhlangano uzoqhubeka khona. Indaba KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umphakathi wakwaSwayimane emaPartners Fundazwe KwaZulu-Natal uthi ufuna uhulumeni ubeke eceleni imali eqondene ngqo nesihlava sokulwa ke nodlame olubheswa abesifazane nezingane kanjalo nokulwa nobhubhane lwesandulela ngculaza. Bakusho lokho kumbungazwa lolu suku obubanjwe lenkundleni ezemidlalo indlebe zembuzi ngaphansi komasipala uMshwathi. Ngqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwezemvelo KwaZulu-Natal uSiboniso Duma ugubhe lolu suku kanye nalo mphakathi kanti ethula inkulumo yakhe kuMthombeni uthe kumele kubanjiswane ukulwa nalesihlava. Njengoba uMshwathi ungezinye zezindawo ezihamba phambili ngezigameko zokunukubezwa kwabantu abadala ngokocansi, ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthe imindeni kumele ibambe iqhaza. Sicabanga ukuthi umndeni wethu ke kubalekile nje manje ukuthi soke wagcina uthatha amahlazo uwenze ngathi into ezamukelekile njengokuthi ke ingane encane ngaphansi kweminyaka egunyaziwe uhulumeni akufanele ngabe meyikhulelwe kuyathiwa cha axoxiswane kuze kukhishwe imbuzi kufanele baboshwe abenzi bobubi kuyiqiniso ukuthi namaphoyisa kuthiwa sesinye isikhathi ke ayalithatha udaba alifaka ngaphansi kwamashalofu. Sicabanga ukuthi kubalekile ukuthi ke umhlonishwa uSipho Hlomuka uthe lezo zigameko ezinjalo uyafisa ziye nase-ofisini lakhe. That is why kune toll free line ekwazi ukubheka isimo esinjalo. Na indaba ukuthi ke emphakathini uthola ukuthi umuntu ureshiwe kodwa uyaziwa umphakathi uyamsaba. Sithi uhulumeni ukholela lokho namaphoyisa akholela lokho. Asifisi yenze kufanele indaba okuthwala kweingane ezincane. Ayikho nje umuntu efanele kuthiwa engakakwazi ukuthi ngabe uyaqoma ngabe uba nenkinga. Kufana nalabo abathatha ukuthi mase eqonyiwe wathi umuntu akaliwa. Ayikho into enjalo. Sithi uhulumeni ukhona for inhlaka ezinjalo ukuthi umphakathi awuhlangane uzireport zonke into ezinjalo ingabikho kuthiwa yomndeni le kodwa kube kureshwe ingane encane engakaphansi kwesikhathi esikahle. Ayikho ingane efanele ireshwe akekho ugogo efanele areshwe nabafana ayekho kufanele bareshwe. Umphakathi wonke ufanele uhlalisane ngokuthandana nangokuthembana nangokuganiselana kube into ekahle esemthethweni. Ephendula kwikhwelo lesabelo mali esiqondene nesihlava sodlame lwasekhaya kanye nesandulela ngculazi uDuma uthe lukhona uhlelo kepha basazolifakela izibuko. Umnyango wezempilo mozocubungula unazo izimali enjalo nomnyango waka-DSD unayo ikona ukuthi futhi akwanele ngoba iqiniso ukuthi uhealth indlu yodizane ngayo unama programs akubhekene straight nama CBOs nama NPOs athuthukisa umphakathi nalekelela ke emphakathini kwi-counseling. Usana akho i-structure esasidizanele lokho vele ukuthi abakwazi ukuthi abantu ke baqwashise naba kwi-GBV kune program eqondene nakhona. Mase uthi uDSD wona laba sebeneyinkinga uthumele i-counseling eindaweni zabo kodwa ayikaze yanela phela imali ngoba iqiniso ukuthi emphakathini nje kusho ukuthi la abahlala kuma structures uma bengenayo i-budget ne-allocation mabe uhlambe suka la eMshwathi eyogibela eMgungundlovu ayikho lo mali bangagcina bengasenawo amandla phelele then igcina inhlaka zingasizakala. Sithe sokubheka ke lokho uMgungundlovu district uyingxenye uthe uzozama ukuthi kwi-IDP kuma road shows make yavela kahle le ndaba mase bayilungisa nabe i-budget yakhona ukulekelela uhulumeni. uDuma uphinde wanikela ngezinsiza kusebenza kosomabhizinisi abasebancane. Umphakathi waseMgungundlovu kuhlwempu in particular ke eMshwathi nakhona ke sifika nokuthi sibathuthukise ukuthi sibalethele izinto zokuthunga into zasemabheki ukuthi even nalabo haqiwe isifo sengculazi abangaboni ngase kuphela impilo kodwa bazi ukuthi basengathuthuka. Sicabanga lo mphakathi ke ungena kahle ngoba in terms of ke operation sukuma sakhe bayahlala na wonke ama department ayanconywa so sicabanga kuyasenza umsebenzi wethu ube lula bazokwazi ukuthi basizakale. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemshwathi. Ake sithi ishelele itolo mbukile siyabuya nezinye zendaba zethu.
Asibonge siphinde sinamukele nisabukela zona indaba ze1KZNTV. Nazo kuyizo ndaba esithi yizo ezihambe phambili namuhla. Ubegajwe uthando Uphose Usana kweyangasese. Kanti I-I-Eff igxeka ukuvulwa Kwamabhishi. Umasipala Alfred Duma wethule ngokusemthethweni isikhungo seyicishamlilo lokishini lasezakheni emaphakathi nesifundazwe bese kuphela isikhathi eside sakhiwa. Ngokusho kaMeya uZamasibizi uthi lesakhiwo sidla imali engangegidi ezinhlanu zamarandi kanti ke sizosiza kakhulu yonke imiphakathi yakhele lo masipala. Sisusumsindo isimemezele esenziwe umeneja kulo masipala wakulendawo. Sesikhathi esifushane umphakathi okhala ngaso sokufaka kwezicelo zomsebenzi njengoba ethi amabhokisi avule namhlanje ukuzofaka ama-CV azovala kusasa ngehora le-12 ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokuvula kwalesikhungo. Umphakathi uvuka indlobana usukhalaza ngokuthi isikhathi esifishane bangabe kunjalo akukho okuzokwenzeka. Wasabisa ngokuthi akukho okuzokwenzeka mayelana nalesi sikhathi esifushane ababekelwe sona. Ukuzingene uMM okuwumama ungiba lo mama lona umuntu obekhona vele kwi previous administration, so lo mama vele akekho kahle emphakathini. Usethe yena ke namhlanje uyavula uzovula lapha epublic safety office kufakwe ama-CV wawasha ama requirements akhona, kodwa lapha umphakathi khona ke obe usuphakamisa khona umoya nathi usibona sesijulukena kangaka nje ukuthi uthe kusasa ngo-12 useyavala. Can you imagine that? Uvula namhlanje lento kusasa ngo-12 uyavala ukusho ukuthi le 24-hour post. Wakwayibonaphi khona lento? Umeya echaza uthi uzoba nomhlangano nezikhuluka kamasipala ukulungisa lesimo sesikhalazo somphakathi ngoba kholo ukuthi basebenzela wona umphakathi ngakho kubalekile ukulalela. Njengoba ngisuka lana nje ngiyohlala phansi neTroika no municipal manager ngikwazi ukubuka ukuthi singekwazi ukubalalela labantu ngoba lento izekibo angeke kulunge ukuthi silethe kibo sebeyimpi nayo. So nje isikhathi esikhishiwe sika 12 angisho ukuthi sesumnqamla juqu siyohlala phansi ngoba thina umsakazi siyisebenzi zomphakathi. Kubalekile ukuthi umphakathi mangabe ukhuluma siulalele sibone ukuthi sihlangabezana kanjani nawo. Ukuvula kwalesikhungo kuzoletha amathuba emisebenzi ayisithupha neziqu ezifanele ezoyicishamlilo. Lo mphakathi wala ezakheni umsakazi wakhelwe amawadi esiwabalele emawadini awu7 kuya kwawu8. Kuhlala abantu la imizi ebalelwa ku25,000. Isicimamlilo esinaso besisedrobheni okuthatha imzuzu ewu45 kuye aweni ukuthi sifike makunomonakalo khona la. So eminyakeni ka2012 kwakhiwe lesakhiwe esihlo sibonayo besakhiwa ngama-phases ahlukene saze saqedwa. Namhlanje ke bese sizosethula njengoba ubona imoto emva kwami silethe emphakathini wala ukuthi nayi imoto ezosebenza la sesizosebenza ngokusemthethweni nangokugcwele manje. Kutebokho sibisi Kisemnambithi. Lokho obhekela ukusebenza enkampanini yamabhasi eKwezi Bus Services ehambela ke indaweni ezahlukene empangeni enyathe kaMthaniya ulakhi Nxumalo uthi ukuphepha kwabagibeli kuyona into abayibeka phezulu ke eqhulwini kakhulukazi njengoba sekusondela ama-holiday okuphela kwalonyaka. Ekhuluma ke enkonzweni yokukhulekela ama-holiday aphephile kanjalo ke nokubonga umdala weinsuku uzwithi akukho ngisho elilodwa ibhasi lale nkampani elizothutha umphakathi lingekho esimeni. Inkampani yamabhasi iKwezi sineminyaka engaphezulu kwama-50 isebenzele ezingxenyeni ezisenyakatho likaMthaniya. Kanti njengoba kuza ke isikhathi sama-holiday okuphela konyaka, lamabhasi asuke ethe echithisa kakona wonke umgwaqo amanyawo eqashiwe. Amabhasi ale nkampani eminyakeni edlule bethola ukuhlasela kwezinye izindawo behambela kuzona ngenxa yembango ekulezo zindawo. Njengoba kusuphetha lonyaka, le nkampani singathi inkonzo yokukhulekela ukuphepha kulama-holiday kanjalo nokubonga umdala weinsuku. Ngokukhuleka kubaba uNkulunkulu simcela ukuba izinto ezenzekile Nkosi yami akasiswele kuzo zingabe saqhubeka. Ngempela ayizange iqhubeke ngani zakwethu. Unyaka lokhu uqalile lezi dubedube beyithatha indawo la kule ndawo yethu yaseKwezi emsebenzini wethu ayizange zenzeke ngani yakwethu. Sibona uNkulunkulu nje esivikela ngendlela eyisimangaliso.
Sodwa nje isigameko esingathi sithathe indawo unyaka uqala futhi naso senzeka komunye wabasebenzi bethu la behlaselwe khona izigebengu zathatha umphefumulo kamama wekhaya. Kanti ezokuphepha yona into ke ibeka ke phezulu eqhulwini lenkampani ikakhulukazi kulesi sikhathi. Njengoba ngamaholide uyabuka nawe uma ubuka emva kwami ukuthi i-workshop onke amabhasi siqinisekisa ukuthi aphephile njengoba sikwahlala sikwenza nsuku zonke. Nala nakhona amanye-ke athathiwe ngaphansi kwe-King Cetshwayo ahambisa imidlalo yakwaSalga game ahamba namhlanjena. Kusukela lonke-ke iviki besikade siwafake workshop alungiswe kahle ebhekwe ngisho ngenalutho kodwa kuyinqubo yethu ukuthi siwabheke. Utheke sekufika isondela usuku lokufika kwafika abawa-RTI bazoqinisekisa nabo ukuphepha kwabantwana bayodlala bayomela iKing Cetshwayo ukuthi baphephile. Kungebona singakwenzi kubona bona bodwa abaseke abayodlala kodwa kwawona umphakathi esiwuthuthayo uyaqinisekisa njalo ukuthi amabhasi ethu aney'nhlelo usuku nosuku ukuthi ayabhekwa la uma kukhona okungahambi kahle siyakwazi ukuthumela e-workshop umshayeli athathe elinye. Kunenhlelo zokuthi i-workshop ngosuku ithatha amabhasi angako ukuze behlale bephephile behlale bejabulile. Okunye kokuvezwe uZwide ukuthi bazoziqinisa kakhulu ezokuphepha ngokufaka onogada kulezo ndawo okungaba ney'nkinga ukuhambela kuzona ngenhloso yokuqinisekisa ukuphepha kwabagibeli. Ivulwe ngokusemthethweni imidlalo yamasalga ihlanganisa kuyifunda ezahlukene zomasipala abayi-11 kulesifundazwe saKwaZulu-Natal. Le midlalo enhlobonhlobo izobanjelwa ke-Newcastle ngaphansi kamasipala wesifunda ke-Majuba, kanti ngokusho kwalo masipala uthi balindele ukuthi-ke kusingathwa kwale midlalo kufukule kumnotho kuphinde-ke kudale namathuba omsebenzi. Emva kweminyaka emibili yaphazamiseka imidlalo yamasalga eyakulonyaka ibanjwe ubuholi obusha komasipala abangasiphansi kwesifunda eMajuba njengoba ise-Newcastle. Echaza ngamalungiselelo umeya wakulomkhandlu njengoba ibivulwa namhlanje ngokusemthethweni uthi banethemba lokuthi akuzogcina ukuthi kuzuze umkhandlu kuphela kodwa nosomabhizinisi nabo bazohlomula njengoba ikhona nemibandela ababekele yona ukuze ivakashi izowathokozela ukuba kule ndawo. Abanamathuba abasibanika amathuba okuzodayisa sabakhiphela ke imemo bafika sase sikwazi ukubabekela imiqathano ukuthi yini elindelekile ngoba ngeke sithi ngoba nakho uzokhulisa ibhizinisi lakho bese sivuma ukuthi uzodayisa. Kwakuphoqa ukuthi sibabekele imigomo nemibandela ukuthi nakho kulindeleke kini ukwenzela ukuthi emva kokuba ama-games esefikile singayitholi sinembuzo kanti besithi siyalekelela kubo. So kamathuba ukuthi basebenze banawo bahlangene nomasipala banikwa amathuba banikwa futhi nemigomo nemibandela yabo ngokunjalo. Echaza umeya uthi kuba khona kwalomdlalo banethemba lokuthi ngekugcina ukuthi ivakashi ifike namhlanje kuphela kodwa isimo abasenzile baqinisekisile ukuthi balungisa izinkundla zonke okuzodlalelwa kuzona indawo zokulala nazo bayiqinisekisa ukuthi ziba sesimeni sokuphepha ukuze ivakashi nangelinye ilanga ziyophinde zibuye. Siyazi ukuthi lama games azoba isiqalo ngoba uma singahlehlele emuva baningi abantu abalahlekelwe imisebenzi yabo ngesikhathi se-COVID. So ke lama games azosilekelela ukuvala leyo gap ukuthi aphinde afukule noma abuyisa amabhizinisi esimeni ayekade kuso. Lokho kuzolekelela ukuthi abantu bakithi baphinde babuyele emsebenzini yabo. But ngaphezulu kwalokho sike saqinisekisa ukuthi sifisa ukuthi isithombe esizosala ngeNewcastle, Majuba, iMadlangeni neDanhauser kwenza ukuthi nomuntu obengazazi le ndawo zangakithi afise ukubuya azovakasha. uDube eqhubeka echaza uthi kuba khona kwalemidlalo kuzophinde kunyuswe umnotho wakulomasipala. Amasalga games ke ezakithi njengeNewcastle, njengeMadlanga, njengeDanhauser kwi-district yethu yaseMajuba sithokozela kakhulu lelo thuba futhi siyathemba ukuthi ithuba lizokwazi ukuthi lifukule umnotho wabantu bakithi sikwazi nokubona ithalente ey'nganeni zethu nanokuthi KwaZulu-Natal yonke ize kithi emveni koba sekuphela isikhathi ama-games engakwazi ukuba khona ngenxa yobhubhane olukwaba khona le-COVID. Sikuthokozela kakhulu ngelokho. Le midlalo ivule ngokusemthethweni osuku namhlanje eNewcastle kanti iyoziphothule ngesonto. Kuteboho Sibisi,
ngiseNewcastle. Ake siphinde sithi shelele idolo umbukeli sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo izona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Ubegatshwe uthando Uphose Usana kweyangasese kanti I-I-Eff igxeka ukuvulwa Kwamabhishi. Ake sibheke engosini ezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.21 cents kwidola laseMelika bengu 20.96 cents kupondo waseBrithani bengu 18.07 cents maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide onime $1,783 33 ounce uthi intakwalo ngahluziwe bengu $77 17 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Abahleli bomqhudelwano waminyaka yonke Comrades Marathon okuyi-Comrades Marathon Association bakhuthaza laba abazimisela ukubhalisa kulo mjaho ngokuthi ke babhalise njengoba zingasekho izinsuku njengoba ke kuyavalwa ukwamukela kwemngenelo yawo ngawo ke lolu suku lwangolesihlanu lolu lwakusasa. Umjaho wangonyaka ozayo uzogijinywa mhla zili-11 kuNhlangulana wonyaka ozayo kanti usuku uzobe kuyisonto ke kusuka ke ngokugamanxa kwehora lesihlanu ekseni eMgungundlovu kuyiwa ke eThekwini lapho kovala khona ke emva kwamahora ali-12. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bembeni inkabe enkulu kaBhusho obukhali kayivumi ungena ejokeni ziyagoqa bese iphaka namuhla kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu.